Ingono Yomsamo no Dr. Vivi Omkhize. Nenhlale emkhathini wesulu. Nenhlale ejuleni ngaphansi kwamanzi. Nithangene kanjani lesisiba? Khabazela siyabingelela sesifikile sithi nje siyanqonqoza ngempela emlambo omunye sawubona Khabazela. Ngiyakuzwa mama wakho uyanqonqoza impela kade iqalile ibambile sesibambe ngempela nini nomelansi kanjalo futhi nosihle abalaleli bokhozi abelaphi bendabuko nabo bonke nje ezwendakithi. Nazo ke Khabazela hayi izinto ziyenzeka ngempela Khabazela lapha nangapha kuningi okuyinselelo okudinga uthando babe nolwazi oluhle ukuze benze inqumo ungomunye wabantu abalekelelayo ukuqaqa amafindo la kusuke sekubopheke khona namhlanje liphi ifindo liqaqayo Khabazela? Angithi nje mama wakho isihloko sethu sesibekile sasho sathi kunemfihlo yefa esentsheni esingane zethu esingayiboni. Lemfihlo yalelifa ilahlwa yithina abazali ngokuthi ingane zigcikiseke zingaphatheki ngendlela efanelekile cishiswe. Mhlawumbe ingakangeni endabeni yethu ngizokubekela isihloko sethi ngeso lelendile ngathembisa ukuthi nange umfana nkosi yami owazi lemazehlweni ngathembisa ukuthi umlambo omunye sizosiza kwabanjalo wafika ubaba noma ngenjaluleke ukuthi ngathi mase sibheka satholani ngoba komndeni lokho kodwa sesisizile salungisa silindileke siyaqhathulana sokhona sokuvelile siyabonga kulokho ngidlule lapha ngamakhoza kunodaba futhi engulufunde kwisolezo ephephandabeni langesonto kodwa ngase ngiphendule ephephandabeni lanzolo mala nengane kwesinye sezikole emlazi engathi kunombango wemiyeko esikoleni ngase ngiphawula ukuthi ngisho njalo njengaphuma nobaba usazi ihlongo izolo naye ngishayela ucingeda ngiyabonga Khabaza into ebhalile ngoba ngihlale ngisho nami ezikoleni ezingane oqala nje ke ingane kufanele icelelwe uma abadala bengavuni kulungile kayiphume esikoleni kahle bese ihamba yenze lokho ithwasiswe ngendlela futhi eneqiniso elifanelekile iphinde ibuyele esikoleni futhi lithi ke lami ke lenza into engiyithandela mama wakho hlale njalo ukukhala ngezikole into engiyithande kulesi sikole nawo ukuthi othisha ingane neminyaka ethu ayigqoka imiyeko sebethi othisha kunanqe ukuthi ingane igqoka imiyeko kulungile kodwa ayimboze ngesigqoko esimnyama kodwa sekukhona futhi umsindo khona lapho okwesibili ingane mayizamula noma ithimula ayiphumele ngaphandle eminyaka sekusuka umsindo lapho uthi kumkhize cha phela ngeke kwalimala eziku-affected ezinye ingane ezizofunda fana nazo zibongeleleke engizama ukusho la ukuthi ngithanda ukubeka umzali engipheni yokuthi ingane kuningi ayingenzela kona uma naye engacelela mhlawumbe imiyeko ukuthi mhlawumbe angagqoki imiyeko mhlawumbe agqothile kodwa okuzokwenza ukuthi ingane esikoleni nothisha nabo bakhululeke yilokho bese ngidlula-ke lapho-ke sengiza odabeni lwethu lwanamhlanje kunengane esiyiqophile ngizocela umelansi akathelejwa kuyona bese singena odabeni ngaleyo ngane. Ngifunda esikoleni esempilo ngathi mangifika ngizwe ekhaya ngi-right ngingenalutho mangifika esikoleni ngizizwe ngikhathele ngathi amahlombe ayangisathi kodwa engisindayo emahlombe noma ngifika esikoleni izinto zangisekho right ngizame ukufunda emva lokho kwangathi angisekho eklasini ngisemgedeni kunamanzi khona nomuntu uzama ukukhuluma nami kodwa ngimuzwa futhi naye angimboni ebusweni abonakala ebusweni kwesikhathi ukuthi ngaphuma-ke lapho sengiphindele eklasini futhi mase ngibuye eklasini uthisha angibuza ukuthi ngi-right yini ngithi mina ngikhathele nje kuphela angangihleli nabo-ke eklasini bangitshela ukuthi okangade ngibeke izandla kokhalo ngibheke phezulu ngathi ngiyabhonga ngiyakhuluma kodwa futhi akuzwakali ukuthi ngithini. Nakho-ke mama wakhoza umntwana nakho ngifuna ukucacisa lo mntwana ufike nabazali bakhe la mangaphosisi ngithi uno-14 mengena u-13 unodadewabo ono-10 okubuhlungu lana udadewabo omncane la umama wabe bahambise khona kwafike kwathiwa umntwana lo qeda ukukhuluma kufanele athwase kwasekuthiwa lo mncane akadli igobongo
waqhuma wahlala ubaba wathi ngeke kwenzeke lokho enganeni ukufika kwabo ke lana sebeyathola ke ukuthi ke lo mntwana usesesho leli phupho leli masilizwa kahle leli phupho umntwana uphuphe eseklasini engena emgedeni mengene emgedeni ilake imfihlo ikhona ngoba uthi ikhehla belikhuluma kodwa akalizwanga bethini okwesibili alisho ukuthi akathwase alishongo futhi alisho aliphathanga likhe ethi igobongo manje uma bese siqhamuka umzali esezoya kobheka sethi ingane ayithwase ine-13 noma ine-9 seyalahlekiselwa nakho ke la ngikhona namhlanje imfihlo isekuthini lengane sokufanele umzali wayo ayiphethelele manage ngokuthi yini le eyayiyela emgedeni la ukhona lelifa eliyimfihlo sokufanele umzali ayilandelele kulengane hayi kugijimisa manje seyisathina ukuthize omthize bezothi ayithwase noma akukho nathiwa khona ithwase kuningi okwenzeka ezinganeni zethu mama kwakhoza esihluka ukubamba nakho ezokubala mama kwakhoza okuqala umzali uthi azi kahle kamhlophe ukuthi wabalekela ini ngoba esaba inkolo uthize thini yakhe uma kwamukela lo noma ngoba esaba abantu bazothi bese kubalula ukuthi aphushe ingane ukuthi ayihambe yethwala kunomama engazi ngaxabana naye egodlweni ngathi ma ngeke ngiyeke lezo engithize ingane yami iyahlupheka iyagula ayithwasile ithwasile ngeke ithwasile akushuwongo ngathi yabona le ngane iyayibulala ukuqala nokugcina wena ufanele uthathe lo msebenzi umele uthi kumzali mzali wena wokufunda lo msebenzi umbone bheka phansi eshala kunabazali abantu babefika legodlweni hamba nengane ngithi wema la uhambe khona kubo bonke abelaphi bebetshela ukuthi bathi beshinto eziningi yizini lezi eziningi okwahlukene mawuphendula ithi ngitsheleke wena wahamba ukumelapho nje bonke betshela ukuthi unedlozi unani athi ehe akekho engangifiki pho uphikelana kodwa bese kubalula ukuthi kwenzeke enganeni ingane zethu akuzona zonke eziphiwe amandla ukuthi zithwase kodwa kunemfihlakalo ekhona kulezi zingane lezi ngane zethu ubheka mama khona namhlanje sezinezinto esingaziqondi thina sibadala namhlanje kodwa zona ezibuka kangcono kunalokho yingakho ingane uma ingane ekhaya ingane kungafanele ihlukumeze kufanele ulalele izinto ezishoyo kufanele amaphupho alengane uwalalele ungawadicileli phansi wabukele phansi ungagijima ingane iqhube uma ingane igula hlela mzali beneqiniso ukuthi iguliswa yini ngoba ngenzeka ukuthi lana awunazi njena ulimaza umholi wakusasa ngoba sesibonela mama khona i-UKZN njengamanje bane youngest professor and the dean hayi UKZN kodwa in South Africa lo mfana mawubheka ukuthi uphumaphi ngiyomusho ngelimina lo mfana mawubheka kwenzakalani kuyena ngenhlanhla walekhaya elimhlenga ngendlela efanelekile nangendlela azaleka ngayo izimangaliso namhlanje uma sibheka ku-stock exchange kade ngikhuluma nomuntu osomabhizinisi naye osemncane usandile Zungu ngizolisho igama lakhe ngoba kade ngikhuluma naye ukuthi uma ubheka ku-stock exchange ngokwe-BBC Black Business Council intsha elapho cishe bawu-20% aba-investile futhi ba-investa futhi in-a-much sophisticated man kunabo abadala uyachaza naye ukuthi abanye khabazelo ngethukumhlona ngoba yingane eziphuma emakhaya kodwa yingane eziphuma la impilo ukubona ukuthi liphethwe khona engizama ukusho kubazali namhlanje ukuthi asizibhekeleleni ingane zethu enhlanhlelela ingane nengane phambi kwakho mzali ingane nengane phambi kwakho thisha ingane nengane phambi kwakho mfundisi ebandleni nawe lapho wendabuko funda iba isikole and research kuyona ukuthi imfihlakaloni lana ngoba kufanele ube umfundisi uphinde ube umelaphi futhi ulekelele lengane ngoba nangesintu inkunzi sematholeni ukuvalelisa mama wakho na sikhule thina kuthiwa emakhaya wemfana hamba uyosebenza ukuze uganwe uvuthwe umgayiphi intombazane kuthiwa kuyona silinde inkomo kwena sish limilunike thini usho engane zethu namhlanje la
ngoba ngeke kusasho lokho ngambe isimo uchintshile ake sibe nendlela esikhuluma ngayo nezingane zethu namhlanje asingakhuki ukuthi ngiyanami hamba uyofunda ukuze uthole umsebenzi cha ngiyanami ifunda ukuze sithole imfihlakalo yemfihlo onayo eyophakamisa isizwe nomndeni ngisho nangelila ngakho-ke lo ngena kwengane emgedeni utho imfihlo ethile nawe mzali mlalele nje kukhona lokhu okusubamba enganeni yakho musa ukuqhuba ingane yakho umuntu afikathi ayizigobongo afikathi ayithwase siyazi inkosi yami ukuthi lokho iloko kuthiwa ama-shortcut asibhekelele ingane zethu inombolo zethu zilula 087 110055 0100075294/5 ngiphinde 087 110055 0100075294/5 uyazi ukuthi indaba sithi mlambo omunye is a school of African indigenous science a school sikusho ngoba sezinteyintathu mawufike emlambo omunye ungena esigodlweni sibhekele kwakho siphinde futhi sikwalubeleke siphinde sikufundise uma kuwukuthi lokho esikubonisa ngaka ukudingela imhlize uthi ngiyakutshela ukuthi hamba uyozenzela ekhaya kodwa sengikufundisile nencwadi uzithole ezibhaliwe zasemlambo omunye ulwazi lihlale khona iyona ke inhloso yesigodo leyo ongasibiza ukuthi isikole msale kahle siyabonga kakhulu Khabazela siyabonga sithola ulwazi ngempela umbelo ogwansile kanti ke Khabazela siyajabula nokuzwa ukuthi lokho esasikhuluma ngawo ngomfana lo impela owawuyinkinga ebuhlungu osikhiphe iso ukuthi kanti usukwazi ukubona abazali bakhe siyabonga Khabazela ngathi ngaqhubeka kahle konke siyabonga umsombuluko kuya kulesihlanu ngo9 kuya ku12 uhleli no Lady D ku Khosi FM